Yewena mfana vuka man. Into yaziyo nje ukulala. Untanga bakho bayemsebenzini. Wangilaya kodwa makhuma lo ngilethela lento la. Into yaziyo nje ukudla nokulala. Bese libele ukhuluma nonyoka. Angazi yini lekucangana umfazi wami. Ankosi yami baba isiyenzeni ingane? Hawu. Ngoba uyisukela nje inkosi yami iphumulele. Ekseni nje kuzo usuba ngumsindo. Zula mfazi. Makhuma lo wena ovuna lengane man. Iyaphumula nje iphumula ini? Sebenzaphi? Hayi baba nawe uyawuthanda umsindo. Hawu, sufuna kuvuke nomakhelwane manje. Hayi noma bengavuka man vele abasifuni. Hayi baba. Awusho ke wena. Uyayihlupha nje kodwa ngiyofuna umsebenzi. Noma uhleli nje la upholile. Akusikho ehotela la man. Ukudla kuyasetshenzelwa wena. Bengisabathumelela ama-email esikolweni ukuthi bengithumelele i-completion letter ukuze ngikwazi uku-apply for umsebenzi engufundele. Mina yewena musungitshela ngama-email nama-compassion letter la khona. Uzodla ama-email wena Ngabe uyozama emajaldini man. Uyaqhashwa masimini omobo. Hamba ufesa nasemafemini man wena. Buye ukhumbule phela uyihlo hamba emhlabeni engashishela ngishisenti la. Ngiyakuzwa baba omncane. Ngizozama. Ungathi uzozama man. Yenza man. Eyobheka sengilithi nasemsebenzini. Ngike ngibuye ke imbuzi nenkomo zingagishiwe. Uzongithola kahle. Wangilaya ungasebenzi. Sobona nesiqephu esilandelayo.